Mntanami, eyi angizizwa nje kahle. Cela ungisize ungile lapha kadokotela. Ngimfunela ama-painkillers. Angizizwa nje ngempela kahle. Into isanda kuqala and ngizoshona futhi. Hey, kodwa ma, ngaphambi kokuba ngizofike lapho, awu, sizoyithini indawo yosizi lwala ndlini? Uma nje asinampuphu, asinalutho nje. Hayi, nami ngizoke ngihambe ngiyozama. Hayi ngeke mntanami, lozama khona. Kwenze sure ukuthi awugangi, awubambi inkonzo ukuzungilisa ukudla okungasile. Ngiyabona ukuthi isimo sinjani mntanami, kodwa ayikho into engaze kuphoqe ukuthi uhambe uyobamba inkunzi. Ngeke ayanto ungayenzi loo nto. Manje usho kuzozama. Hayi ma, ngizozama nami njengendoda. Phela nami umfana fanele ubonakale ukuthi unomuntu awuhleli wedwa. Ngakho-ke MaKhumalo, ma wami, relax. Yonke into izoba mjojo. Khululeka ngisahamba mina. Hayi, okay, kodwa before uhambe, awuqala emtholampilo ungitholele amaphilisi. Noma uye esitolo uyongithengela wona. Ngizwe umzimba wami ubuhlungu le wonke. Unganginikeza-ke imali ngihambe ngiyokubhekelela amaphilisi la. Khona uzosizakala. Unganginikeza ngihambe. Kodwa nje ma into ekuzomele siyenze ukuhlala emthandazweni nje akukho okunye. Nami ngizohamba ngiyozama le ngizama khona sibuye ngikulokhuzele. Ngikondle uma wami ngeke ngize ngikhathale. Kodwa mntanami lokwayeka isikole, lokwayeka isikole Ayanda. Izinto nje azihambi kahle. Nobaba wakho washona naye engasishiyelanga lutho. Njengoba izinto zingahambi nje kahle, wena uzozilungisa ngani-ke ungafundi, ungasebenzi? Kuba kancane ukuthi unalo-ke nanoma iphepha la-matric. Bekuzozameka-ke ke mhlawumbe uhambe kuyofunda, uyithole imali ubuye kungondle ngayo. Sizokwenza njani ngempela uma kunje? Awuhlebele mina. Hhayi, khululeka ma, icebo liyozakha. Mina uthi ngithi shwila emtholampilo ngiyabuya nini njengamanje. Hawu, I understand sami njani? Hawu, ma ngane yami kunjani? Ngiyaphila. Hawu, uzavele ngithathe uhakhi kade ngakugcina. Eyi, nalesifuba sakho sifudumele mntu wami. Manje usho ungivala nini laphana ekhaya? Ha, angilotsheli yona nokulotshelwa ngikhishele lutho. Sengizoza nje ngize kini. Manje akusho-ke ke uyifihle nani-ke ingane yakho? Yini ngempela ungafuni iyovela kini kuma wakho? Ayi ngeke sithando sami isitori eside leso. Relaxa nje kanje, relax isitori eside leso. And loo nto iza ngisiza ekutheni ngi-arrange kahle izinto ngihlele before sifike. Hayi mina ngeke ngiyazi lento. Ngayikhulelwa le ngane awuzange ufune izobikwa. Nami ngafihla. Manje izinto zinhlakanhlaka manje awusho ingane uyiveza nini kubazali bakho? Ayi ngeke sithando sami relax. Hayi manje kusa-early kabi. Eyi ngoba nami ngiyaphuthuma-ke. Ake ngiphuthume ngasekhaya. Vele uma sengimtholile la maphilisi lawa kade wadinga, eyi uyafa ukugula. Bengingakuhle nje ukuthi athole noma umuntu akazomsiza. Manje vele ngacabanga nesithando sami ukuthi eyi ngeke mina. Hayi ngeke mina akukwazi. Akukwazi phela ukuthi ngayi mina. Kanjalo nje awungikhiphele lutho, awungenzele lutho. Ngivele ngiwumakoti nje-ke. Hayi suke sudlala ngami. Ngeke-ke nje futhi ngize ngiyenze leyo nto. Wena kufanele uqale uveze ingane kini. Uma usuyivezile ingane, at least nikhiphe noma imbuzi noma inkomo-ke eyikhaya. But before ngeke, mina ngeke. Ayi, okay, anginankinga sithando sami. Sizokwenza icebo-ke. Uhambe kahle ngikhonzele kuboy lapho. Ngizofika nje nami ensukwini ngeke ngizomubona. Ish, hey. Ingane ayifuni ukuza ekhaya uzolekelela uma ngapha imali ayikho, asinakudla. Ayi, uthi ngithi kuquba la, ngilokhuzi mhlawumbe kukhona abantu ababili abathathu engizobabona, babambe inkunzi ngithole imali bese ngiyahamba ngiye ekhaya. Phela ayikho into engizoyenza, nalo uhulumeni akadali amathuba omsebenzi, isimo sibi nje kuyabheda nje. Yonke into yibi. Oh, fanele ngithole isibhamu, uma sengisitholile isibhamu, la ngizoshasha umsebenzi-ke lapho. Hayi isibhamu, ngisiboleke isibhamu, into elula kabi. Eyi, othi ngiqhube la. Nakho kuyisipayisane kuze, ngizokubamba-ke lokhu yaya. Yize nalo akwapha usumdala ngingawuthembi kodwa uzosebenza. Ha, he uphethe ifoni ngesandla lobhaka lo. Ngizombamba-ke lo. Uthi ngisondele kuyena, uthi ngisondele kuyena. Sanibona bhuti. Awu yebo mfana wami njani? Ayi siyaphila. Yini kwenze njani? Lathi lishona ilanga unavumbuka ekhotheni ngobani? Ngabe nawe uyiphara? Hayi lutho baba. Kahle kahle la ngidinga usizo la lefoni. Ngibe ngicela ukuthi ungifonise. Ngizoma nje ngale kwalezi ndonga. Ungigade nawe uzobe ungibhekile, ngifuna ukufonela uma uyagula ekhaya. Ngingafa nokufa, uthe khona into afuna ukuyisho. Manje anginayo i-airtime, kukude nasekhaya. Oh, okay. Mi thatha nanso-ke ifoni.